Nokuphila, akekho ozoya kubaba ngaphandle kwakhe. You've got an access to enter the Holy of Holies because isihenqo sethempeli sadabuka kuze nawe ubukade ungaphandle ungene ngaphakathi. Asikho isifo, asikho isifo. Uyazi njalo intshumelo yakho mayinenhlamba noma inamadimoni kakhulu, uzogcwala wona la oshumela khona, kodwa mewukhuluma ngoJesu, ukhuluma ngezwi, uzogcwala ipresence kaNkulunkulu, amadimoni abese yabaleka. But munye umuntu okwazi ukukhipha amadimoni, uJesu Kristu. When you preach, athi uPaul, nganquma ukuba ngiyukwazi lutho lunye kuphela, uKristu obethele esiphambanweni. Once wathuka abantu, uma ushumayela ubabangela kakhulu ukuthi bone, kanti bewushumela uJesu bayakhululwa. Benkanjani abantu? Bayakhululwa, bayakhululwa. Amen. For 27 years, ake ngifakaze, for 27 years ngilapha yaMgababa, angikaze ningizwe kahle ngiphakame. Malibonge igama leNkosi. God has been so gracious to me. Angikaze ngilale esibhedlela. Angisho ukuthi ukulala esibhedlela kuyisono, but God has been so gracious to me because when I was growing after I got saved, ngafunda ukuthi the medication enamandla kakhulu ukuphilisa abantu is the word of God. Every time when I feel sickness, bawufakaza abazalwane baseMgababa, sendime 27 years epulpit, angikaze ngiye esibhedlela. Malibonge igama leNkosi. Anginawo futhi amaphilisi engiwadlayo. Angisho ukuthi kuyisono, but uNkulunkulu is taking a church from one glory to another glory. Kuzofika la inkazimulo ikumphatha khona, nengqondo ishintshwa, uzwakala ucula uthi inyanga enkulu ikhona la, umlulamiso namandla uphansi la. God is our healer. When Christ died on the cross of Calvary, when he died, wafa kusithengela nokusihlawulela icala lethu, waphinde wafa ukuthi ngisho izifo zonke ezazikuyena, ngegazi lakhe wasithengela. Ingakho Isaya ekhuluma ngaye athi ngemvimbo yakhe siphilisiwe. By his stripes we are healed. By his stripes we are healed. Romans chapter 8 verse 11 uthi Romans chapter 8 verse 11, uma lamandla kaNkulunkulu avusa uKristu Jesu kwabafileyo ehlala kithi, azophilisa ngisho imizimba yethu efayo. Lamandla avusa uJesu ahlele emzimbeni yethu, azophilisa ngisho imizimba yethu efayo. Uthi uNkulunkulu, angisho ukuthi khona izimangaliso ezinkulu esisazofakaza ngazo. Malibongwe igama leNkosi. There is a great revival that is going to take place ngaphambi kokuba uJesu abuye. We are going to see miracles after miracles, signs after signs, wonders after wonders. Hallelujah. Malibongwe igama leNkosi. Nikhona bazalwane? Hallelujah, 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 hallelujah. uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu uyaphila. Hallelujah, hallelujah. When you see the Ark of the Covenant, this Ark of the Covenant was just a piece or a box of wood covered by a bronze. Ngaphezulu kwawo khona ama-cherubims amabili. Lama-cherubims, these angels, lezi ngilosi, lezi ngilosi, ingilosi ezabekwa ngale nkathi umuntu exoshwa ensimini, kathiwa ayigade insimu ukuthi umuntu angabuyeli, haleluya, angabuyeli azodla emthini okwazi, emthini okuhlakanipha. Kwabekwa lezi ngilosi. Ngelinye ilanga sesiyathandaza, Isaiah chapter 6 lithi iBhayibheli, ngokufa kwenkosi uZiya, ngokufa kwenkosi uZiya, ngayibona inkosi. Akasho ukuthi "I saw God", akathi "ngambona uNkulunkulu", uthi kodwa "I saw the Lord". Amen. I saw the Lord. Amen. Uthi mengimbuka, ngambona ehleli esihlalweni. Isihlalo ahleli kusona akusona isihlalo esi-ordinary, isihlalo ahlala kusona uma ezokhipha i-judgment. Haleluya. Uthi eceleni kwakhe kwakumama kerubi. Amen. Malibonge igama lenkosi. The cherubims, nikhona abazalwane? Haleluya. Uthi lilinye lalinamaphika ayisithupha. Amen. Ngiyayithanda lento lama-kerubi njalo. This kind of ama-angels yilawa athi, oh, incwadi amaHebheru, lama-angels lawa amanye umoya abesethi lezi ikhonzi lezi, the moment sidumisa uNkulunkulu, kuphuma the flames of fire, kuphuma the flames of fire, sigade isihlalo, kuphuma the flames of fire. That is why lithi iBhayibheli, haleluya, wathi mewabona, wathi mewabona, haleluya, waguqa ngedolo, haleluya, wakhala wathi, "Maye kimi, Nkosi, ngokuba ngingcolile, ngihleli phakathi kwabantu abangcolileyo." Lithi iBhayibheli ingilosi yalanda ilahle ngodlawu, yathi, "Ngifuna ukushintsha indlela okhuluma ngayo." Yathinta ulimi lwayo lakhe, wathi, "Namhlanje ububi bakho bususiwe." Emva kaloko uthi umethe uNkulunkulu, "Ubani engiyakumthuma?" Uzwakala lo muntu ekade ethi ungcolile, esethintwe yilahle, uthi, "Thuma mina, Nkosi." Ake shayela uJesu ihlombe. Thuma mina, Nkosi. Ake shayela uJesu ihlombe. It is high time la uNkulunkulu khona azokwenza ukhulume isimo sikhona, kodwa ukhulumela amandla akhe, uthi, "I don't care whatever situation I'm facing, but I speak the word," because izwi olukhulumayo, it carries authority. Izwi olukhulumayo, it carries the fire of God. Izwi olukhulumayo, everything that is standing up against you, it can be a mountain, but mese ukhulumile, hallelujah, intaba zizoginqika. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Amen. Glory to Jesus. Amen. Power and authority I have given to you. I have already given you power and nikezile lamandla. Unawo lamandla. Akhona kuwena. The only thing uhlulwa nawo, uhlupheka nawo, ugula nawo. But if you knew ukuthi how powerful you are, every time uma usathane ekuthuka, hallelujah, ethi into engelutho, you speak the word, but "I am so fearfully and so wonderfully, ngenziwe mina ngokwesabekayo nangokumangalisayo. I'm not a failure. I'm not a failure. I'm not a failure. I am a winner in Christ my Lord. I'm victorious." Usho njengoPaul athi, "Namandla okwenza konke ngoKristu Jesu ongiqinisayo." Ngiyamemezela namhlanje, ngizokhuluma kubantu sesibele emakhaya. Abadlula esigodini sethu zilokufa. Ngizothi namhlanje, kusukela namhlanje, don't walk around that valley of dry bone condition. You need to speak the word. You need to prophesy kulesi sigodi samathambo omileyo, because uthi uNkulunkulu angikutshele prophetically ukuthi is going to change every valley of dry bone condition over your life for his glory. Kuzoshintshwa izigodi zamathambo omileyo for inkazimulo kaNkulunkulu. Asumile ushayela uJesu ihlombe. NguKristu Jesu. Esinye sinovumayo, esinye sinodelelayo oyesihogweni, kodwa ngiyasithanda lesi salopha esiphakathi nendawo, ngoba lo phakathi nendawo kwakubeka umuntu ekuthiwa wonile kakhulu abese fakwa phakathi nendawo. That is why izulu lamfulathela, ukuze wena uNkulunkulu angabe sakufulathela. Ngizothi namhlanje, muze ukudlala abantu bethi into zakho, okhulu bakho bakufulathele. Ngizothi namhlanje izulu libhekile, libheka ukunyathela kwakho, libheka ukuthandaza kwakho, libheka ukudumisa kwakho, libheka ukubona kwakho. Haleluya! Ake sithandazeni khona umlomo wakho, sesiyathandaza khona umlomo wakho. Haleluya!